Sanibonani, welcome to Khanyile Academy. Kule video sizo-expanda i-expression enama-sign angafani, amabili angafani, u-positive no-negative. So, kule example sizoqala ngokwehlisa lo negative, then sivule i-bracket, ebese sesimultiplyanisa ama-terms angaphakathi, u-7 times 7, kuzoba u-7 times 7, or this time siwathatha nama-sign wakhona. So if ungaboni sign ngaphambili kusuke kuwu-positive, if kune-sign it's either kuzoba u-positive kanje or u-negative, but if kungena lutho chaza ukuthi kuno-positive. Okay, so sizothatha u-negative sivule i-bracket elikhulu bese siqale ukumultiplyanisa ama-terms angaphakathi. So sizoba no plus 7 bracket plus 7. So ama-bracket achaza ukuthi uyamultiplya. Lokhu kuyafana nokuthi u-7 times 7. Sibuye sifake u-plus and then siphinde sivule i-bracket sithi plus 7 times plus x. Siphinde sifake u-plus besithi sivule i-bracket sithathe u-minus x njengoba enjalo simhambise ne-sign yakhe. So sizoba no minus x bracket times plus 7, ebese siphinde sifake u-plus, ebese manje sesizomultiplyanisa lawa oyi-2 okugcina ekuzoba u-minus x times plus x, bese siyalivala i-bracket elikhulu. Bese mangabe sesisotha lokho kungaphakathi, sothi plus 7 times plus 7 sithole u-plus 49. Sithi plus 7 times plus x sizothola u-plus 7x. Sibuye sithi minus x times plus 7 sizothola u-minus 7x times lo plus olangaphandle, still kuzoba u-minus 7x. Bese sibuye sizothi minus x times plus x. So u-negative times positive is equal to u-negative. U-positive times positive is equal to u-positive. So masibuyela sithi minus x times plus x, u-negative times negative ulingana no-negative. So sizoba no-negative x squared. Bese istep sokugcina sizothatha lo negative si times wonke bese si collect ama-like terms before si times ngalo negative. Siqale ngoku-collect ama-like terms. Sithi minus u-49 uhambisana yedwa, akanayo i-like term ngoba ayikho enye inamba engenayo x la ngaphakathi ebracketini, wonke ahambisana nabo x ngaphandle kwa-49. Bese sizoba-ke no plus 49, bese sithi u-plus 7x uhambisana no minus 7x ngoba bobayi-2 bane-variable ewu-x. So kuzoba u-plus 7 minus 7 olingana no-0. So lezi zoyi-2 ziyakhanselana bese sisale no minus x squared, naye akanayo i-like term ngoba ayikho enye i-term ene-variable ewu-x squared ngaphakathi ebracketini. So sizoba no minus x squared. Leyo nto leyo ebese-ke sesizothatha lo negative simultiply ngakho ama-terms angaphakathi, soba u-minus times plus uzosikhiphela u-minus, shuthi sizoba no minus 49 esithi minus
times minus asikisi u-minus times minus ulingana no-plus. Asikisi ngale mistake. So soba u-minus times minus uzoba u-plus x squared. Shuthi i-expression yethu mase iphelele ingana no-x squared minus 49. Sibuye sizokwenza eyesibili open bracket 9 minus x close bracket all squared. So lento le expression iyafana nokuthi ithi 9 minus x 9 minus x, sorry, 9 minus x 9 minus x, ngoba kuno-2 la phezulu. Ukuba kade kuno-3 besizofaka omunye u-9 minus x, wabe bekuno-4 lana besizoba nabo 9 minus x abasemabhrakethini abayi-4. So ebese istep esilandelayo siya-expanda-ke manje sizothi 9 times 9 sine sithi 9 times minus x sithi minus x times 9 kube u-minus x times minus x. So sizoba nento ethi 9 bracket 9 u-9 times 9 lona sithimezanisa le nale, sibuye sifake u-plus, sivule ibrakhethi sithi 9 sorry about that, usithi plus 9 times minus x, ulo 9 ohambisana no plus lana times lo minus x, siyaba multiplyanisa siphinde sifake u plus lana, sivule ibrakhethi sithi minus x, sifake u minus x bracket times plus 9 siphinde sithi plus sithi minus x, sivule bracket sithi minus x times lo minus x. So sizothola i-expression yethu manje ithi 9 times 9 plus times plus is equal to plus, minus times plus is equal to minus, minus times minus is equal to plus. Yes, so sothi plus 9 times plus 9 uzosikhiphela u-plus 81. Sibuye sithi u-plus 9 times minus x, so sino plus times minus, plus times minus olingana no minus, sibuye sometimes angalo plus, so soba no minus 9x. Sibuye sithi minus x times plus 9 minus times plus, minus times plus ulingana no minus, sethi lo minus sometimes angalo plus lona, so sibe no minus 9x. Sibuye sizothi minus x times minus x, u-minus times minus uzosikhiphela u-plus, so sizoba no plus x squared. Bese sesikholektha ama-like terms sano plus 81. Ayikho enye inamba la kule expression eyi-constant engenayo i-variable ewu-x or ewu-x squared. So sizoba no 81. Ebese sibuye sizothi u-minus 9 uhambisana ne-variable ewu-x, kodwa ikhona enye i-value ehambisana ne-variable ewu-x nayo u-minus 9. So u-minus 9 minus 9 uzosikhiphela u-minus 18x. Sizothola u-minus 18 and then sisale no-x squared, asinayo enye variable ewu-x squared lana, shuthi sizosala no-plus x squared. Shuthi i-expression yethu mase siyi-arrange kahle izobe u-x squared minus 18x
plus 81. Obese sesizokwenza eyesithathu-ke manje. Okay, 7k plus 2 times 3 minus 2k. Okay, so into esizoyenza sizothatha lo 7k bracket times 3, I'm sorry. Asibuye sithi sifake uplus. Okunabo plus lana ngoba kade ngishilo ekuqaleni kwevideo ukuthi if kungenalutho phambi kwenamba kuchaza ukuthi kuno plus. Okay, so sibuye sizothi lo 7k simultiply manje no minus 2k, so soba no plus 7k sithi times minus 2k. Sibuye sizothi sithathe lo 2 simultiply ngo3, so sizothi plus 2 times plus 3. Sibuye sizothatha lo plus 2 simultiply ngo minus 2, so sizothi sithi plus 2 bese sithi minus 2k. Mangabe sesimultiply kahle sizothi plus 7 times plus 7k times 3, so sizothi 7 times 3. Plus times plus times plus is equal to plus. Minus times plus is equal to minus. Minus times minus is equal to plus. Okay, so soba no plus 7 times 3 okuwu-21, so soba no 21k. Sithi plus, oh no, asikaqale sifake isayini ngoba asikakazi ukuthi sizotholani mangabe simultiplyanisa lezi ezingaphakathi kule bracket lesibini. So soba no plus 7k times minus 2k. So soba no plus 7 times minus 2. Shuthi soba no minus 14. Also u-minus times plus uzosikhiphela u-minus, u-7 times 2 uzosikhiphela u-14. U-k times k uzosikhiphela u-k squared. So soba no minus 14k squared. Sithi plus 2 times plus 3 sizothola u-plus 6. Sibuye sizothi plus 2 times minus 2k. Shuthi sizoba no plus times minus sizothola u-minus. Sithi 2 times 2 sithole u-4 bese sithi times k. Mangabe sesicollecta ama-like terms u-21k no minus 4k bane-variable efanayo ewu-k. I'm sorry if ifana no-t. So yeah, bane-variable efanayo ewu-k. So sothi minus 4 or 21 minus 4 olingana no-17. So soba no plus 17k minus 14k squared plus 6. Shuthi le expression yethu le mangabe sesiyilungisa kahle izoba minus 14k squared plus 17k plus 6. Yes.